Hey, ake ngibingelele ezweni lonke likaMthaniya. Vele siqalile yagqilaza, kusekho okunye. Cha bafowethu, le iya deserve ukuthi ngiyenze. Funa uyilalele, uyilalelisise kahle bese uyaphawula. Angifune followers, angincenge ma likes, kodwa ngifuna umuntu ozolalela la, ozoletha indlebe kuphela. Ake sibonge kubaculi bamaskandi ubumbano abalwenzayo. Lena ngifuna ukuyiqondisa ngithi ngqo kumfoka Mpungose, idlamlenze uKhuzani. Mfoka Mpungose, ngifuna ukuthi, mfoka Mpungose, abantu abakhulumayo laba bama-content creators, abantu esingababonanga thina emngcwabeni kaSicebi, abantu ongeke futhi uzubabone emphakathini bezohlangana necommunity, kodwa abantu abazohlale behlaziya ngokucabanga kwabo, befuna umphakathi futhi ulalele bona ngodoti wabo abawuhlaziyayo. Khuzani, into engiyifunde kuwena, lento yobuholi, mfoka Mpungose, isegazini kuwe, and umuntu uma ezoba umholi akayiqambi ukuthi abe ngumholi, kodwa umuntu uyazalwa ewumholi. Lento yokuhola uyiphiwe. Umuntu ongakuboni lokho manje ngeke azaphinda kubone. Uma ubuka, yindaba yenza ukuthi osomabhizinisi bathanda ukuthi basondelane noKhuzani, ingoba uKhuzani uyakwazi ukuphila nawo wonke umuntu, aphinde futhi uKhuzani ayongena kandlwana lapho kungekho lutho khona, ayolekelela khona ngayo nje imali ayithola emculweni, aphinde futhi akhathalekele ukwazi ukuthi abantu abamlandelayo makukhono olambile ahamba yomfida. Kukhulu ke lokhu akwenze emcimbini kaSicebi engaqali, futhi asingasho ukuthi emcimbini, emngcwabeni engaqali. UKhuzane ehlale esondela kuphinaphi la kuthiwa kunomshophi khona, lo mfana uyabonakala khona. So lowo muntu, iqiniso elingephikiso ukuthi into yokuhola abantu naye egazini. Uyabona lo mqondo lo mfana wenzile ukuthi makushona uSicebi agijima ayofika endaweni yesigameko, akezwanga ngendaba, wathi methola ucingo wagijima waya lapho, nabantu ayehamba nabo nonto encane bagijima baya lapha esigamekweni. Ngemva kwalokho bona futhi bacreate igroup yabaculi bonke, bangakhetha balala muntu. Baculi bamaskandi, thina besikhona siyayithanda leya nto ebiyenzeka laphaya, nanabaphathi bohlelo omshengo bebephethe uhlelo, leya nto yokuthi kuze kuthiwe abaculi abaholwe usomnandi uyesabeka, benyuke bonke beze stage. Thina ke sasikhona, sababona, sikhathalekile ukuthi ubani akavelanga kwimedia, njengoba abanye bebuza ukuthi osigwebo babekhona. Thina sasikhona, sababona ukuthi babekhona. So ngifisa ukuthi izwe nje lase South Africa ke likhohlwe yilabantu abaqhamuka sebeyophawula ku social media, sebeqhamuka sebeyosummarize abantu abangazange banikele. Ngikhuluma mina njengomuntu ke owanikela laphana, abantu abangakaze bawufaka umnikelo kwaSicebi, abantu esingakaze sibabone abaqhamuka sebekhuluma ngezigameko, abafuna ukubonakala ngokuthi bayakwazi ukukhuluma ngoba bezo summarize izinto abangekho kuzona, behambe bezoyigaxa. Khuzani, qhubeka nethimba lakho ngendlela enibambisene ngayo nomfoka Mcineka, yonke lento eniyenzayo, as long as abaculi bekwazi ukuthi beyijabulele. Kufana nazo iy'ntatheli, lento abalokhu beyenza iy'ntatheli, bedweba ikhanda likaKhuzani nelikaMthandeni ukuthi bakuphi. Iqiniso ukuthi babehleli ndawonye futhi babe ngabaculi, babe bonke bengabafwabo, bezwana, ngoba emculweni isemsebenzini la besebenza khona. Nina intatheli, musani ukuhlale nafaka unyawo ngokubhala kwenu izinto ngaso sonke isikhathi. Kufanele nina nisummarize izinto ey'ngekho, abantu baze bakholelwe izona. I-wrong leyo nto leyo, bafowethu. Uyabona laba fana, into abayenzayo njengamanje inhle. Ukuba kuya ngami mina, bengingathi abeke babonakale uKhuzani noMthandeni bekhipha ingoma eyodwa, ngoba iqiniso lithi umaskandi ula ukhona kungenxa yalaba abafana bobabili. Abantu abaningi abafocus kumaskandi ngenxa yomdlalo wabo wobunsizwa, ngoba into ebebeyenza umdlalo wobunsizwa, akuyona impi epersonal. So nina maxoki, musani ukwenza lento ibe personal, ngoba nixabanisa abantu ngale mlomo yenu emanzi, ngalokubhala kwenu odoti enihambe nibabhala ku social media. Sengithi angiphawule nje njengendoda ejwayele ukuba khona ezigamekweni nejwayele ukuyifikela, angiqhamukise ngizokhomenta entweni engingakaze ngibe kuyona. Ake nime kancane nina, into yeni siyabanda manje. Uyabona futhi leyanto, mfokanala wamathole, angiqali ukukusho lokhu, ngangike ngakusho futhi ngomunye unyaka ukuthi ngampela ngampela amathole asikholelwe kuwona. Kade kusemngcwabeni kamaka Mthandeni, ngoba ngangikhona futhi nalapho. Ey mfokanala, awuqhubeke. Uyabona ngendlela obabambe ngayo abaculi nobambisene ngayo nabanye nje osomabhizinisi, leyanto yokungayithwali mcineka, leyanto yokungayithwali, mfoka Sikhakhane mavava, ndoda, akukho la ungabonakali khona. Futhi ke manje njengoba ususihlalo, abaningi bazi ukuthi mhlawumbe uzoyishintsha impilo yakho, kanti cha, selokhu aba insizwa nje. Ingoma kazwelonke uyabonakala khona emphakathini, uyabonakala khona emkhehlweni yabantu, uyabonakala khona. Ukuthi usuwusihlalo namhlanje akukushintshi lokho. Lento yobuholi mayisuki kuwe nje egazini, ayikhishwe umuntu. Bafowethu, ngifuna nje ukuthi ke nginibonge lo liyabumbano eninalo nabaculi, lo liyabumbana babelwenza laphayana, njengoba namhlanje sinento okuthiwa yifolo likaMaskandi, kukhona ingoma kazwelonke, bese kuba neminye imicimbi njalo njalo la sibona khona njalo abaculi behlangana, kuze kuzoba khona ngisho i-team yebhola. I-team yebhola isuke isho ukuthini? Isuke isho ukuthi abantu ababe nokubumbano, babe nokuzwana, babe nokuhlangana phansi naphezulu. Ayikho into ehlanganisa abantu njengebhola emhlabeni nanawo umculo.